Utatazele ukhozi kwandiza impapho emoyeni uLinda Sibiya kanye noSel Beyonce bebambe ibreakfast show kwiGagasi namhlanje kuseni. Kanti abokufika ababuleli ngokungemvume sebeqalile ukulwa ukucekela phansi impahla kanye nokuxosha ababuleli. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News with TK Zuma. Sanibonani. Utatazele ukhozi kwandiza impapho emoyeni uLinda Sibiya kanye noSel Beyonce bebambe ibreakfast show kwiGagasi namhlanje kuseni. Lokhu kwenzeke ngesikhathi uFelix kanye noMini bengekho, uLinda Sibiya, uMr Magic kanye noSel Beyonce bebambe ibreakfast. Hayi ngeke kodwa iGagasi lenzani madoda kethi? Hey, ulenzani iGagasi lixhaphaza ukhozi madoda selulidala kangaka? Ukhozi linabani manje? 65 right? 65 cabanga iGagasi ngicathi belithi 20. So ama 2000 lalela ama 2K anawo vele lo mkhubo wokuxhaphaza abantu abadala. Hawu, ungabophela uLinda Sibiya, Mr Magic noSel Beyonce ezazibamba ukhosini futhi lezi ezashiya umaka. Ezashiya umaka ke le. Ubahlanganise ndawonye uthi ukhozi lenze njani lapho? Hey kuthiwa kutatazela ukhozi baphuma bangena behla benyuka. Hey kwandiza impapho emoyeni seludala phela ukhozi. Uyabona silazi lisele maphiko sema wing kwandiza impapho. Uyabona mathamba wasavuma. Awode iGagasi mfethu kwawo bazibadlala ngokhozi mfethu ekseni. uLinda yazi ngithe ngivula bengihambisa ingane esikoleni. Ngithi ngivula iredo ngeke ukuthi ekse. Sixolise nantu udaba. Captain Blacks and Gold Max. Good morning, it's Carver, Exeni, Mr Magic and Sel Beyonce. Oh my word. Oh my word. Like, why did you have to wake me up so early in the morning? Uyayazi into ongenze yona ukumele ukuthi ngishiye uJonas wami empedeni. Whoa, Jonas. My own personal Jonas. And you, not Jonas. Yes, wami uJonas ngamshiya empedeni yet on a Thursday. Good morning. Hey, how are you doing this morning? I'm fantastic. How are you? I'm used to wake up in the morning, so early mornings. I'm used to wake up at 3 o'clock in the morning. So when I'm on a problem with Jonas, I'm going to Jonas. It's Gagasi FM Breakfast. It's Linda Sibiya. I'm Sel Beyonce. We're doing this all the way till 9 a.m. this morning. We're in for Felix kanye noMini. It's going to be absolutely fantastic. Abokufika ababuleli ngokungemvume sebeqalile ukucekela phansi impahla, ukulwa kanye nokuxosha ababuleli. Lokhu kwenzeke emva kokusabalala kwenqwaba yamavideo lapho uyazi ukuthi into eyenzakalayo. Let me tell you what's going on. Angithi uyazi ukuthi labantu kufika oyedwa simamukele, right? It's either isemsebenzini, isendaweni, iseflatini noma yikuphi, kufika nje oyedwa. Ngisho ukuthi isemqashweni noma yikuphi. Simamukele bese yahamba yolanda omunye kanjalo bese kuyaqala ukuxoshwa laba bale ekhaya ukuze kusale bona bagcine bekhanda community. Ngayizwa lonto, bagcine bene community bese leyo ndawo leyo igcina ibizwa ngezwe lakubo. Niyazazi indawo ezibizwa ngoMalawi ngenxa ukuthi igcwele abantu baseMalawi, ngoZimbabwe, ngobani la eSouth Africa. One, bangene lana ngokungemvumo, they are undocumented. Two, they are forming their own community, including their leadership structures. Khona la eSouth Africa. Emva kwaloko lezo ndawo sezibizwa ngamazwe abo la eSouth Africa, right? Sebenza njani ke manje nake? Sebexosha laba bala eSouth Africa uma beke banyathela kuleyo ndawo ebizwa ngezwe labo. Now tell me if that makes sense. Government noma uhulumeni wethu uyikhulumile lento wathi akungaliwa, akungabi khona udlame. Vele thina abantu base South Africa asibona abantu abadume ngodlame. We never been in war. Uyayizwa leyo nto leyo. Izinto ngisho imatch and match kade yaqala maningi ama-match aseke abakhona. Awukazi uzwe kuthiwa kulinyazwa abantu, kugqekezwe izitolo kwenziwani. It's because peacefully we march and march until upresident noma uhulumeni asilalele. You understand leyo nto leyo? Bona sebeqalile ukulwa bona. Tshelani ke ukhala elikhulu ukuthi akabakhuzeke nabo ngoba asilwi thina. Akabakhuza ukuthi abangani phela nathi. Kade bejikijela amaphoyisa nje ensukwini. Ikuthangi mangakhona izolo. Kade belwa namaphoyisa. Uyababona ukuthi bona bayalwa kuthiwa thina singani. Vele ngeke size sili intention yethu ukuthi bahambe akona ukulwa. Kodwa uhulumeni akabatshele phela nabo ukuthi bangali singaze sizivikele. Ngoba phela i-self defense phela Sixolise nantu udaba.
Phinde usithamele. Ayike mbukeli asizibambe lapho-ke zamanje uphinde usihlangabeze futhi kwezilandelayo. Ungakhohlwa ukuthi ungakhangisa ibhizinisi lakho with us kwi-SA News. You can promote and advertise your business or promote your brand with us by dialing the number on screen. Izindaba ze-SA News zicheme udede futhi zithatha uhlangothi.